Sanibonani guys, igama uNqobekeni Bethela Mazibela ekwababa ngomhla ka-11 June. Uthe ebuya kuBahumi emsebenzini bekade semlinde ngaphandle kwesango guys. UZwelakhe hayi impela ufike ugele ekhathile impela eyimbithi. Wazivula isicabha wasondela ngakuzwelakhe. UZwelakhe wambuza wathi right? Wathi right. Kodwa kubonakala ukuthi ebusweni cha, ngathi ukhathele ugel. Sesuka lapho ugel waquleka guys. Wambamba kuZwelakhe phela indoda yamadoda. Waqede lapho wamemeza kubo wathi Mr. Montawunge, Mr. Montawunge. Kwangaphuma umuntu emnyango wathatha intokazi-ke uBahumi wayifaka emotweni wayiphuthumisa esibhedlela. Guys, kuthe emva kwesikhashana-ke shuthi abomndeni-ke bazi ukuthi hhayi umntwana wabo usesibhedlela, bagcine befikile-ke nabo. Kuthe nje efika nje ubaba kaBahumi, uma wakhe kanye nodadewabo bambuka kabi uZwelakhe ngoba besesephambili nesibhedlela emgadile uBahumi. Wabuza ubaba kaBahumi ukuthi wena ndoda kwenzakaleni vele? Washo ukuthi uqulekile. Wathi uquleke nawe? Kubonakala ukuthi usezombamba ngamawashingi-ke manje uZwelakhe-ke ubaba kaBahumi. Kwafika udokotela. Udokotela-ke waphazamisa-ke inkinga yempi ecishe yenzeka. Washo udokotela ukuthi uBahumi-ke ube-low blood pressure, kanti futhi ngathi bekade engaziphi kahle ukudla, beyincintshe ukudla ugel, and ingakho egcine esephelelwa amandla waquleka. Usaqulekile njalo akavukile njalo guys uBahumi kwenzeka yonke lento. Waqeda udokotela wahamba. Wathi baba kaBahumi, yabona usuyenzeni indodakazi yethu? Stress omnikeze sona yasibona yini na? Wathi ngiyaxolisa baba. Wathi uyaxolisa? Kuthe kusanjalo wabe nyakaza uBahumi guys. Wavula amehlo. Wonke umuntu-ke wabheka ngakuyena wambuza ukuthi uright yini. uBahumi guys umane wabuka uZwelakhe. Umane wathi ngiyabonga kakhulu uZwelakhe ngokusindisa impilo yami phambi kwabazali bakhe. Hhayi-ke guys wamoyizela kuZwelakhe wabona ukuthi hayi cha, shuthi kahle kahle bekudaliwe ukuthi aquleke uBahumi ezandleni zakhe. Nakho phela sengathi-ke usuyaxoleleka nanokuxoleleka kuleli cala lakhe elikhulu lokungafiki ngosuku lomalobolo. Hhayi-ke guys, umane nje wathi ubaba kaBahumi, cela usidedele thina boMotawunge sesifikile. Uma uzazi ukuthi awuyena umndeni hamba la. Nangampela kuZwelakhe guys wahamba. Uhamba nje uZwelakhe guys, uma wakhe naye uhambile uyele emakhaya uyohlala phela khona aze-ke achelwe ngenyongo abantu bakaMkhize-ke ukuze abuyele kaMkhize-ke eseganwe ngokusemthethweni. Uthe mefika-ke khona bekade enganeme neze, wabuka yonke indlu yakhona benodadewabo-ke lomncane. Kanti kuzofika isalukwazana ebekade vele sesikhona, engazi yena-ke uma kaZwelakhe ukuthi hhayi khona lesi salukwazana. Lesi salukazi-ke guys ngathi-ke su-anti wakhe omdala, like udadewabo kama wakhe. Umane nje wathukuthela uma kaZwelakhe wathi ufuna nalo mthakathi la. Ibuza-ke phela-ke umfowabo uBangizwe. Wathi musukubiza umuntu omdala kanjalo wena? Wathi lo, ufunani emzini kamana? Wacishe wambamba ngamawashingi wakhuza uZwelakhe. Wathi hey, uBangizwe guys ukhuzile umfowabo. Wathi ngicela ungalingi uyenze lento ofuna ukuyenza. Umuntu omdala lo awubonini wena? He? Ufuna ukushaya umuntu omdala, ufuna ubeka isandla umuntu omdala? Wathi wangenzani lo? Uyakhumbula ukuthi wangenzani? Ufuna ngixole ngidlulise? Hey, ngizombulala mina lo ngumuntu wesimame. Lapho lesi salukazi sidala guys siyadondolozela kuthiwa subulawa-ke. Nami bese ngifuna ukwazi ukuthi yini le sayenza kangaka engaxoleleki. Hhayi-ke guys, kuhanjiwe kwayolalwa. Wacela guys uma kaZwelakhe ukuthi kususwe yonke inhlobo yommese, yonke into eyisikhali, ngoba akazi ukuthi mengase impela ivuke intathakusa efice immese angayithatha eyenzeni kulo mama lo. Uyayisaba naye ukuthi cha,
kungase impela amgwazele umama ngendlela amenza into ebuhlungu ngayo. Okay, ngakusasa-ke uBangizwe-ke uhambile-ke waya le emathuneni eyobika kubazali-ke ukuthi nayi indodakazi yabo-ke ifikile ekhaya izochelwa ngenyongo ukuze phela ingeniswe kaMkhize ngokuphelele. Kodwa-ke umane wamisa yonke leyo nto leyo uMakaZwelakhe wathi, cha bhuti, awukuqala ubatshele ukuthi wena wangixoshisa okwenja le ekhaya. Phinde ubatshele ukuthi lo muntu wesifazane abangishiya naye ungenzeni. Wathi hhayi, sibuyelani manje emumva. Wathi cha, uma ukuthi ufuna ngampela le nto yenzeke ihambe kahle, komele ukwenze lokho manje. Hhayi-ke guys, wasukuma uma ngenyawo kumfowabo. Wathi batshele ukuthi lo mama wesifazane lo wangenzani. Batshele ukuthi wayebhizi edayisa ngami kubantu besilisa, ethi uma wami wangishiya emhlabeni-ke ngingenamali mina. Kumele kube khona ukudla ngikubeka phezu kwetafula. Ngihamba ngilaliswa nawo wonke amadoda ukuze-ke ikhiphe imali ukuze sidle thina le ekhaya. Hhayi mane wababaza uBangizwe wathi namanga wena bengeke aze ayenze leyo nto. Umuntu omdala mose ukumqambela amanga. Wathi ngiqinisile bhuti, ngiqinisile. Angithi ngathi mengigijima ngiyakutshela wena yonke le ndaba ngisasemncane. Wangishaya wangiphindisa kuyena lo mama ukuthi aqhubeke angihlukumeze. Wathi amanga lawo, angeke mina ngize ngikudayise nami. Ayilona iqiniso lento engitshela yona. Guys, wafakaza udadewabo. Wathi vele iqiniso bhuti, nami ngangikhona phela ngangiyingane. Wathi wangangitshela ngani pho nawe? Wathi angithi nje wawuzongibhaxa nami njengodadewethu. Udadewethu wakutshela lonke iqiniso ukuthi u-anti uyamhlukumeza, umlelesa namadoda amadala, wena wakhetha ukumshaya. Ngabona nami ukuthi mengifakaza uzongishaya nami, ngakhetha ukuthula. Hayibo guys, isalukwazisa mane saquleka-ke emva kokuthi-ke iy'mfihlo ey'nkulu ziphuma. Siqale saphika sabona ukuthi hayi cha, ukuphika akusizi manje. Badala la bantwana bayayazi into abayikhulumayo. Samane sayiqulekisa isalukazi. Hhayi-ke washo uMakaZwelakhe ukuthi hayi cha bhuti Bangizwe uyayiqulekisa lo mama, uyayiqulekisa, uzovuka myeke. Hhayi-ke guys, indaba injalo-ke. uMakaZwelakhe ngathi ukubuyela lapha emuva kumane kwavusa iy'londa ey'ningi ngampela as i-childhood yakhe, ngoba ngathi uhlukumezeke kakhulu uNtombo, nokuthi nje agane kaMkhize bengathi nje uyaphunyulwa ekheshini noma ogibeni, ngoba hhayi impela laphaya kaMbokazi wayehlukumezeka guys. Babemlelisa namadoda amadala ukuze alethe ukudla etafuleni. Akupheli-ke lapho esibhedlela-ke guys, uBahumi-ke u-discharge-iwe namhlanje and uZwelakhe bekuyena uhamba phambili-ke ukumhlangabeza. Uthe nje sithi uyaphuma ngomnyango kwaqhamuka i-ex yakhe uMandla ephethe amafulawa nekhadi esegijima. Wathi yeyi, ngizwile ukuthi ula esibhedlela sithandwa sami, ngithi ngikulethele nazi iy'mbali. Hayibo, wamane wathi uZwelakhe, awungibonini webhuti? Wathi ngikubona nani wena? Wathi phela yimina nje isoka lakhe manje uBahumi, yimina ozoba umyeni wakhe. Wathi umyeni wakhe, wena umkhohlisi owathembisa ukuthi uzofika namalobolo waqeda wangafika. Wathi eyi kada mfana ukuthi uthini. Esesitsho ukusondela eduze kwakhe guys, uMandla phela. Ngabona nami kodwa ukuthi ngeke, sengathi inhliziyo kuphela efuna ukumshaya uMandla ingeke. uZwelakhe ngathi emaqhupheni umqhathanisa noMandla, angazi ukuthi uzofika yini. Angiboni kahle ngoba phela uMandla drive iy'thuthuthu, uyambona nje lo bhuti ukuthi u-rough, uzomhlafuna amqede uZwelakhe. Kodwa uZwelakhe besesondela impela, kukhuze yena uBahumi guys. Waqede lapho-ke wathatha-ke uBahumi uZwelakhe bayophuma ngomnyango, bamshiya uMandla-ke ephethe imbali nekhadi. Wamane walilahla ikhadi phansi, wancapha, wanyanya ubhuti kubonakala ukuthi hayi cha, impela bamphucile lo muntu wesifazane asemthanda kangaka,
emthandiswa nje ukuthi sekukhona omunye umuntu wesilisa nje osekhona empilweni yakhe. Because guys, uMandla bengenandaba nalaya muntu wesifazane, wakhetha ukuthi ahambe eyoyidluxuza lapha ephathini, wamshiya Bahumi kwi-birthday yakhe. Namhlanje usesha amashushu, uletha ama-roses, uletha ama-present, inqwaba ama-present, ngoba nakhu nje ebona ukuthi sekukhona imbangi-ke manje embangisayo-ke guys, kuyena uBahumi enguzwelakhe Mkhize. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobiyeni Buthule Mazibela, ekwababa ngomhla ka-11 June. Uthe ebuya kuBahumi emsebenzini, bekade semlinde ngaphandle kwesango guys, uzwelakhe hayi.